Kompisimpilo. Awufumuthiso. Awufumuthiso. Yangena inkosi. Inkosi lapha. Umshovu. Awufumuthiso. Awashola khona inkosi. Bafethu ahlale phansi bangumthetho usazobuya bengizothi nje hayi niyazi bafethu ngokukhethekileyo ingenza kwethu niyazi bafethu ngisekhaya mangilapha ngiyanithanda kakhulu futhi ngiyanihlonipha angijoli ngisho ukujolwa lapha endaweni mina ngoba ngihlonipha wonke umuntu ukhona ukujolwa nami Benamanga. Bafethu ngicela samukele izikhulu zethu abahlonishwa kwezepolitiki, omeya, amakhansela njalo njalo. Siphinde sibingelela ogogo lapha abakhona ama-customer ababa uMatholo. Ngizwile ukuthi kukhona ogogo namhlanje abathengela amathikithi bethengelwa uMatholo. Kodwa balapha ematendeni sanibonani bogogo sanibonani intombi zakho ngiyakuthanda niyezwa bafethu sibonga kakhulu ngiyakazi ukuthi angiyena umuntu owande kakhulu ngewawu khuluma nje angikwazi isitshalo kodwa nginenhlonipho ngiqondile futhi ngineqiniso kunomlayezo obalulekile engifuna ukusho kunina ngoba uma ngibuya lapha ngo-12 ngizobe ngasenaso isikhathi sokuchaza nokukhuluma. Ngizocela bafowethu ukuxolisa kakhulu kunina, ngixolise kona wonke umuntu okhona phansi komthunzi welanga, ngixolise bese ngixolisa kuJehova kunephutha elikhulu engilenzile empilweni. Ngicela ukuthi nina nisise kahle le kunephutha elikhulu engilenzile empilweni. uNkulunkulu wangipha isiphiwo esinamandla, kodwa mina ngathi ngifika la emhlabeni ngakhulela endaweni yasemakhaya, ngazi ukuthi emakhaya kushova inkani, emakhaya uba insizwa, emakhaya futhi awubhedele. Ngifuna ukusho bafowethu ukuthi umntwana kuyamlimaza ukuthi ukhulele phi, i-environment akhulele kuyona iyakwazi ukuthi indawo akhulele kuyona imone izimoshele ngisho ikusasa lakhe. Iyakwazi futhi indawo akhulele kuyona umntwana nakhuliswe ngayo ukuthi imenze abe yiqhawe kusasa. Ngenhlanhla enkulu ke mina ngikhuliswe ngumama Mashandu ngokukholwa iyasonto ekhaya udunyisa uNkulunkulu. Sengahambe ngahamba ngakhumbula ukuthi lezi zinto engifika ngayinaka kuMaskandi eziyishefisa ejezini kimi namhlanje angabe zingisendawo. Into ebalulekile ukuthi ngemukele yonke into ekhona. Yingakho nje bafowethu nike nibone kwenzeka yonke into ekhona ebuhlungu, kuhlukumezeke nina niyimvelo, nina ngabantu bakaNkulunkulu. Uma iParis ngawuhlonisa ngonyaka wacasuke nina hayi mina. Ngoba uNkulunkulu wayezilwela yena elwa ngabantu bakhe. Bafowethu ngithanda ukuxolisa kakhulu leyo nto leyo yokuthi nginake izinto ezingisize ngalutho, nginaka abantu abathile icishe yangikhipha kujantshi esitimela. Ngiyathemba ukuthi akulate njengamanje njengoba silapha emdletsheni kulonyaka nangonyaka ozayo siyabuya futhi ngomhla kabani kuJanuwari, ngomhla 3 January 2026 siyabuya lapha. Abese ngiphinda ukuqinisekisa futhi ukuthi lo mcimbi ngoba niwubone nje awunabo abaxhasi. Uzongithusa lokhu bafowethu ukuthi abaxhasi unabo kanjani. Ngicabanga ukuthi isikhathi sonyaka ngazi. Ngicabanga ukuthi mhlasimbe umxhasi okhona la oxhasile abathole funeral nakhona asifakela istage sabalokusho lesi so Chris Brown ngoba
usuke wacasuka nje nobaba wathi sinayo thina owethu Chris Brown lapha. Why kusuka umfana le azokwenza izinto la ngoba sinayo umfana wala owenza izinto zenzeke. Angithi kunjalo. Nalapha ke sinayo owethu Chris Brown ingakho ngibona nje laba bantu abafaka lezi iteje njena ukuthi ke mina iqolo liqinile ngabe ngiyamenzela lokho bengizele umfana wale mina. Sebe bafowethu ke abakhasi singaba kuphela emathole funeral nakhona ngawo bonke ubuhle nibona bukhona la ebese kuba izinsizwa zakithi ngosomabhizinisi ngokuhlukahlukana kwazo ikhona lapha ku-VIP ebe iqhamuke ezinye iqhamuke ney'nkomo ezinye iqhamuke nama-4x4 asuke olundi asuke emthubatuba asuke amahlabisa kwaba kuhle kwaba nje ngoba ngesekwezi insizwa zakithi kuyangijabulisa kakhulu ukuthi-ke baqhamuke abantu abakude belethe ubuhle kimi endaweni yakithi ngenxa yokuthi mina ngithanda umphakathi wakithi. Ama-event angiwenzi, angazi ngibe ne-event emabhida mina. Imabhida yami nansi lapha eMdletsheni. Uma kuwukuthi khona ufuna ukusuka lapha ehambe emabhida, ngicela gibele njengamanje ahambe emabhida asishiye la thina siyakhulela la emakhaya. Siyakugqugquzela ukuthi abaculi abangamaqhawe njengami ngoba bekho abayimi abangamaqhawe yini ngqo abayimi kodwa abangamaqhawe njengami abafana nami belethe intuthuko emakhaya la basuka khona ngoba bafowethu sesiphile kakhulu sihambisa ubuhle emadolobheni kodwa sikhala ngemigwaqo sikhala ngamamoli sikhala ngey'ndawo zokulala. Izofika kanjani intuthuko bengafika abantu singabalanda abantu ngegama likaMthandeni lonke izwe ukuthi bebuye lapha endaweni yabahlabisa eMdletsheni ehluhluke kwaNongoma eMkhuze yonke indawo siyakhele lapha. So bafowethu ngiyazi ukuthi into elidinga ingoma nomculo kodwa bibalulekile inkulumo enohlonze neveza ukuthi uMthandeni ubani ukhulelela lapha khona umndeni wami ukhona amadodana ami nendodakazi yami eyodwa bese kuba khona osisi nobhuti bami kube khona nabafundisi bami basenkonzweni nomama kade bekhonza noMashandu. Ngicela sikhathe umzila bese siyahamba siyabuya.